Yeah. Mina ibandla engangikhonza kulo lapha eMlazi eDurban eMlazi lapha kwaQ ngangikhonza ebandleni laphana mina very powerful ngisawumKristu ezayitimeleni ngoba ngangishumayela ezitimeleni wawukhuthele musibambakanye mina ngangikhuthele kakhulu abengangibashumayeza ezitimeleni abanye ngibashumayeze elokushini la ngangithandaza khona yes bagcwala amakhwantama abantu lento yokuthi ba mention ukuthi bashunyayeza oMax umfundisi waba rebellious wanginquma impela sengizwe ukuthi inyama yami impela seyiya ngokukhohlwa ngaze ngagcina attracteka izinto engangikade ngizibiza ngesono ngisathola amathuba ukuthi ngi-express ivangeli ngagcina zi-attracteka ngagcina ke ngenza lokhu komjoloko engangikushaya ngikuhlikiza ngajola ke kwase kuthiwa ngisono ke ngoba sengijolile ke sengiyanqunywa officially sekune reason ke manje senginqunywa officially then ekunqunyweni kwami ke mina angizange nginqumeke ngoba ngavele ngashisekela kakhulu ngathandaza kakhulu ngaba nje nezinto eziningi yilapho ke ngathola ama spiritual promotions